into eyenzeke izolo. Eyenzeke ngale kwayizolo. Yenzeke ngale kwayizolo. So ngibe seke ngachaza ke ulive ngendlela engichaze ngakhona. Ukuthi ke into yami ebekade ngikhuluma ngayo igcine ihamba iyofinyelela kuyena uncushela. Ukwazileke nokuthi angishayele kwakuthi ungishayela ngesikhathi bengisabhizi bengisasemgwaqeni. Waphinde futhi washayela kobhuti abadala kwasexoxa ke. La ngifisa ukuthi ngiyilungise khona ukuyilungisa kwami ke not ukuthi ngizoyikhuza noma ngizoyithini. Kunabantu lapha asebekhona la ku Facebook, especially laba aba run ama pages la amakhulu nama page la abasafisa ukuthi awakhule. Kunendawo la bekade ngikhuluma khona ngephathi kaKhuzani. I think abantu engikhulume ngabizolo uncushela uKhuzani, ubaba Unqoboka, bese kwaba namagama engwacreateile ekusigidigidi noBoshobosho. So kwase ukuthi ke bathatha kakhulu iphathi lebekade ngikhuluma khona ngoKhuzani ngokwendlela yabo. So ngiyathola ukuthi isihambe kakhulu lento ngoba ngiyawathola futhi amanye ama message kwabanye abantu abaku TikTok, because uTikTok wami usahackiwe kwamanje. So bayangichazela ukuthi ayi kukhona isiphithiphithi ngathi sikhona regarding to ulive wami wayizolo. So ngifisa nje ukusho ukuthi bafowethu ningadidiseki. Whatever abakushoyo, lokho abakuthathayo abakukotayo okuncane ongaka, kufanele ukuthi uvakashele ulive wami ngizosusa. Ngiya-understand ukuthi njengoba besemcimbini omkhulu ziningi izinto okufanele ngabe kuthiwa kukhulunywa ngazo ezitrendayo. Ezinye kufanele ukuthi azikhulunywe zibe zinhle, ezinye kufanele ukuthi aziphazamise izinto ezinhle ezenzekile emcimbini. So ngakho ke nikhululeke bafowethu. Othi yena uSikweletu befuna ukudlala ngegolden hour, nimnikeze leyo nhlonipho ukuthi akachaze lokho ayofika la athanda khona, as long as happy ngeopinion yakhe, because it's not a fact. Effect iku live wami nakimi. Othi uKhuzani wenze okuthize kuSikweletu, please allow him or her adile naloso simo as long kwi opinion kungasiyona effect. So ningaphikisani nabo futhi ningadidiseki. Siyazi ukuthi bakhona abantu ngaso sonke isikhathi abahleze befisa ukuthi kube khona iziphithiphithi. Ngakho ke akho tension ekhona kuKhuzani noSikweletu futhi soze ibe khona. Ulive fanele ukuthi ulalelisise kahle ukuthi ubukade uthini. Bayiyekile ke ingqikithi ebeyidala ukuthi bekhona ulive, base bethatha ke bahambe bawukhuluma ngendlela abakhuluma ngayo bafisa ukukhuluma ngayo. Asikuqabuki ukukhuluma, but then njengoba ngi-live I'm giving them noma ngibanikeza ipermit yokuthi abenze siboniso ma visit shoot and tonton papa ekhehle. So ngiyabanikeza ke ipermit yokuthi abascrolle noma bakhathela uma video bawasebenzise. Ngiyabona nje lapha yana sekunama video sewu-half nako YouTube kuthiwa uSikweletu uthi this, and then bese bafakele part ebeyikhuluma ngoKhuzani as if kukhona mhlasimpe abafisa ukuachieve ngalokho noma bazama ukuruna igama lomunye umuntu noma ibrand yomuntu. Ngakho ke ezingikhona manje ngicela ukubanikeza ipermit yokuthi abakwenze lokho as much as be happy bona ngakho, but baze bakwazi ukuthi it's not an opinion, it's not an effect, it's an opinion. Effect is a page ngoba awukwazi ukuza nento eseyishuphiwe seyingaka ungalithathanga lonke udaba. Kodwa ke ngithi nje ngiyabanikeza igunya abaqhubeke nje kanjalo bafowethu, akunankinga into esijwayele lezo. Lokhu mhlasimpe enhlose noma enifisa ukuthi kwenzeke mhlasimpe niyitshena ukuthi kungakhonaitension, cha abafana bakithi cha si happy
happy. So udaba lwayizolo ligcine lilungisekile noma ke thina singakakhulumi noNcushela. Inamba yakhe ngiyithathile manje kumphathi ngizomfonela futhi sikhulume ngoba ugcine ekwazi ukuthi akhulume nomphathi. Babonisana wasibeka futhi isizathu esenza ukuthi kwenze okwenzekile namanje futhi nami ngizokhuluma naye. Kodwa nje lokho kunye kokuthatha ama video nwathi nwakhathe uma nicamanga noma becabanga ukuthi lokho kuyasilimaza. No, we are happy about it because siyazi vele ukuthi khona abantu abahlalele ukwenza lokho. So ngiyabanika ipermit abakuthathe bakwenze. Uma bethanda futhi makuwukuthi kulamagama engiwashilo bhosho nosigidigidi bezwa ngathi amagama abantu, because those words amagama ebekade ngwasho ngenxa yokuthi ngingafuni ukusebenzisa igama lomuntu. So mabekuzwa kufanele ukuthi akube igama lomuntu abawathathe babanike, kusho ukuthi mahle ngalondlela. So ningayikhathazi. Ngiphinde futhi ngize khona abanye bebe commenta kulozo iPTV bebethi samtshela sathi akangangeni phasi kwecompany njanje. Cha bafowethu ningayixaki. Ningayixaki ngalokho. Ningayihluphi okwami, ichoice eyami, idecision eyami. Yabona? Isisinqumo esathathwa yimi. Ngisho noma ngathi uyahleka noma uyakhala ukwazi ukusishintsha because yimi wasithatha. Uma sekukhona okwrong ngiyonitshela ukuthi sekukhona okwrong ngesinqumo engasithatha. But for now cha nikhululeke nje bafowethu, akukho nkinga. Akukho nje ngxaki. Ku right nje kumjojo. Bekuyiloko nje ngani zakwethu bengithi angikudlulise regarding to ulive wayizolo. Laba bakhona ukuthatha ama video nje benze ngendlela benza ngayo. Ngiyabona nje sekukhona abanye lapha ku YouTube esabethi ishiphelene. Hawu bese kufakwa isithombe sika Khuzani bese kufakwa esamthwa isishiphelene. Ngithi mina abafana sebeqale sebefuna ukuthi manje senza amakhophi ilokuzana siwavala ama channel wabo. Khona nje umunye sengimreportile already. Ngiyazi futhi uzobuya nge-email azocela uxolo like njengoba wake wenza futhi eminyakeni edlulile samkhipha ku channel saphinde sambuyisela. So bafowethu ayikho nencane inkinga, abaqhubeke bakwenze lokho. Thina kusiphazamise esayidini lokuphila. Hayi si right futhi sisazoba right. Laba nje abayixaye ngokuthi mase bekhuluma bethi hayi naku manjena usakukhuza sathi musungena ecompanyini kanjani usuphuphile noma usunjani okwami, choice yami, decision yami, mina wathatha leso sinqumo. If you feel like ngiphuphile it's fine, akunankinga nakancane lokho, akungakukhathazi. Akufanele ukuthi uyikhathaze ngeinqomo zomunye umuntu. Uma ngiphuza utshwala noma ngibhema noma ngingalala ekhaya noma ngihlala entabeni noma ngiyasonta noma ngisondi, isinqumo sami leso. Yabo. So qhubekani-ke niwenza ama video la wenu nithi kwaze kwenzeka ukuthi usikweletu utheke uKhuzani njani. Asinankinga nako. Effect iku life. Lokho kuyi opinion futhi engeke ize idistracte lutho entweni esinayo thina noKhuzani. So ngenzela ukuthi ke ningadideki ke nigcine soniyothi hayi usikweletu uthe kuKhuzani. Cha, landela ulive uzowuthola lokukhulunywa ngawo. Then okunye ke kokuthi ngaze ngaphupha icompany njani isinqumo sika sikweletu leso. You like it or not, ngeke usishintshe. Lokho ke njengaleza kwethu bengithi angikuveze ngikucacise. Isayodla ke lento manje isawushaya breakfast. Bye bye.